Sanibona. Ngelinye ilanga ke ngangiseThekwini kwakuLwesithathu nje ngikhumbula kahle. Ngiwumuntu ofuna ukushiya imoto eThekwini bese ngiyabuya ngize ekhaya. Kuzothi ke ngoLwesihlanu bese ngiyagibela sengiyozama ukuyilanda imoto ngoba ngibalekela ini lokhu kulala emotweni kusukela ngoLwesithathu, Lwesine, wonke lo 2 days nje ongenasidingo ayangivele ngihambe ngiye ekhaya. Ngenhlanhla ke kwakhona imoto yaseBay lapha eDurban Station eya eBay yayilayisha abantu abawu6 ngaleso sikhathi zayengakagcwali njengoba seyilayisha 15 nje. So thina bo driver ke siyagibezana siyakhavana nje siyaliftana siyacuphisana nje emotweni maku contract sibona ukuthi ugaxele ufuna ukolanda imoto noma ufuna ukushiya imoto. So nami ngokubona imoto yaseBay ke eyayihamba umunye ubaba nje uthiwa uMwelase, hayi ngase ngivele ngithi hayi ngizovele ngiyogibela yona. Ngaqala nje ngangacela ngisho ukucela kuye ngoba ngazi into obvious vele siyagibezana thina. Hamba ngemotweni yami ngifike ngikhiye ngithathe ngudingayo ngikhiye ngiphume ngihambe ngitshela igenge le esisebenza bafowethu senongifakela iso lapha ngisahamba ngisaya ekhaya. Bese uthi hayi akunankinga. Hayi isicela vele imoto yaseBay le isinabantu abawu6 vele abayisibalo sayo. Bese ngivele ngikhuluma no driver ukuthi mina hayi mlungu bafo isengiyosala mina ebridgini leli laseSikhawini off ramp lebheke eVarsity naseSikhawini. Ngofike ngisala lapho mina bese ngifonela abafana beze nemoto bengihlangabeza. Bese thi ke lo baba hayi akunankinga phela kufuneka imali. Ngithi mina hayi ngudriver yabo ngihleke nje ngingene phakathi emotweni. Ngingene nje ngihlale phambili ngithi hawu ngudriver nje mina. Bese ethi hayi angingeni ndawo phela mina ukuthi udriver angihlangana lokho. Ngithi mina hayi imoto yami uze ngikhombe nayi imoto yami nje baba ngiyayishiya. Athi nje lutho ngifuna imali mina. Hawu bese ngiyayibuza nje ngenhliziyo ngithi nayi imoto empangeni elayishayo ikhona. Bese kuzothi ngapha ubaba uyeBay akagcwele. So yini mina engaveli ke makuthiwa ngizokhokha kule moto yaseBay, yini ngaveli ngigibele imoto le yasempangeni ngihlale kahle nje ngehle erenke empangeni kunokuthi ngiyokwehla le bridgeini laseSikhawini ngiphinde futhi ngifuna abafana bezongilanda. What a waste nje. Ngayitshela ukuthi uyadlala. Hayi wahleni impela seyidumisile imoto asafuna ukusuka. Beyilethe imali noma uyilethe. Hey ngabona ukuthi angehle. Awu ngehla nje umoya wami usumubi ngithi hawu lo baba madoda unganisebenza naye nje nespace naso singaka nje. Singazange ngifuna imali yabo. Uyafika noba bekushayeleni ngoba phela ubaba le imoto eyakhe vele kwakungeyakhe ke imoto wayeneyimoto nje. Hayi ngivele ngehle inhliziyo isithe xifi hambe fike ngigibele imoto eyempangeni ngikhokha ngoba vele ngangifuna ukuya ekhaya konke engangifuna ukuyenza ekhaya. Ngihambe yabo nje ngimbambela igqubu lo baba ngithi akucala baba lo hayibo wazwa udevil wazwa nenhliziyo embi nangu baba. Zihambe ke insuku kuze kufike isigaba sokuthi ke sengu-rank manager manje angisashayile. Amabhasi ke ama-22 seater ngapha empangeni awagcwali nawo alayisha abantu abawu15 kusala ispace sabantu abawu7. Hawu ngimbone lo baba engena ngemoto afike nje ameduzo wemoto le yaseThekwini le 22 seater shuthi axoxe no driver webhasi leli uthi ucela udriver amgibezele umfana wakhe ngoba yena uyi-owner, meaning ucela the very same favor angiqabela kuyo mina le wesike uyicelela indodana wakhe. Baxoxe baqede nje bangangi-involve mina bangangitsheli mina azahambe lo baba. Ngize ngixoxe nangaye nje ngithi mina nangu le baba owakwanqaba ukungigibeza kanje uxolo eThekwini. Bamusho nabanye bethi hawu umthetho wakhe uthanda kabi imali yabona nje abantu basebekhuluma phela hayi umthetho wakhe unenhliziyo embi. Angikhobe nje ngihlalele nje layisha ibhasi ke beseza lo zoqoqa imali. Athi uyashaya isibalo sebe u16 abantu sebeqa ngomuntu oyedwa. Bese ethi udriver hayibo imali ndoda bese ethi ke lo mfana hayi mina ngizalwa yi-owner ubaba usekukhulumile nomshayeli. Ehleke loqoqa imali eze kimi njengenduna phela. Nduna uyamazi nomfana lapha emotweni yaseThekwini lo othi akakhokhi yena. Ngithi mina hayi akekho umuntu engisakhuluma naye. Uphi lo mfana? Ngisukumela lapha ebhenchini ngiye khona. Hayi ngimfice nje umfana. Ya ndoda wakhokhi ngani? Hayi ubaba uyi-owner eBay uthe angakho. Ubaba wakho yena mumphi lo? Bese ethi ke uMwelase. Ngilade suka la. Bese ethi ke ngithi mina hawu lutho. Ngeke mfana wami yehla nje. Ubaba wakho mina wangigila amagoda phezulu kweChiscope impela nje yehla nje. Ehle umfana
ame phansi vele ibhasi sigcwele sino 15 wayo iduma ihamba ibhasi. Umfana athatha ifoni afonela ubaba wakhe, baba sengehlile lapha emotweni, urank manager umkhwanazi uyangehlisa. Ngoba ngamtshela ngathi umtshela ukuthi umkhwanazi urank manager uyena okwehlisayo. Lo baba kunokuthi afonele mina avela afonele usihlalo owayekhona ngaleso sikhathi, baba ungubani afonele yena, hey nginenkinga lapha bengeke ngizogibeza umfana wami kanje umkhwanazi uyamehlisa uthi ufuna imali. Angasibeki sonke isitori siphelele, qhamuka uzoqhamuka ngubani sefonela mina, kunjani umkhwanazi? Ngithi naye siyaphila. Manje wenziwa yini lapha wena ukuthi ubaba uMwelase usakwethu embonini ethi ucela ukugitshezela umfana wakhe ebhasini elingagcwala nawo laziyo bese wena ungamgibezi? Hayi bese ngisiqala phansi story, cha mbomva ke ngulandisi. NgangiseThekwini ubaba lo naye layisha esuke eBay, ngimlandise konke lesenginilandise khona ke naye akhuza umhlola kungoba nti hawu waganga phela lo baba wabheda impela nje wabheda. Awume ngimshayela ucingo bese ngikhuluma naye. Hayi amfoneleke ungubani lo baba ambuze, hawu ndoda wenziwa yini ukuthi unqaba ukugibeza umshayeli omunye ngapha eThekwini njengamanje nawe usuzocela khona lokho futhi owakunqabile wena le wathi wena ufuna imali? Hayi ankwankwaze kubaba ke abeka imbiba ke abeka ibuzi ke achaze into engachazeki, abuye kimi ungubani, hayi cha ndonga sengikhulumile naye saliswenzela mina ngoba phela ubase egcineni loyana umlungu. Kodwa sengimdisciplinile, sengimthathile impela ngambeka endaweni yakhe, ngamsola kakhulu ukuthi wayenziwa yini ngakugibezi ucela udriver ngoba naye manje iyona lento ayeyinqabe laphana nangu manje usezocela yona wesike noma ibhadi lakhe selifica wena usu in charge. Cishe kufana ukuthi naye waye in charge laphana wanqaba, kodwa usefica in charge nawe usuyanqaba, cela ungigibezelela yena lo mfana. Hayi silinde ibhasi landelayo ngikhulume no driver angene bese ngimtshela umfana ngithi hayi mfana wami ungaze mhlasimbe uyithathe kabi indaba uthi ngiyakwenyanya, angikwazi siyaqalana. Kodwa baba wakho nje wangigila amagoda nje wenza kanje sengilandisa abantu manje umfana ukuthi abe nesithombe naye angasho ukuthi nje ichalo yababa wazwa ngenyanya ethi udriver engenankinga ungigibeza qhamuka yangehlisa. Ngamchazela nje umfana wazi wathi nje hayi impela baba izinto zamatekisi nokulayisha ngikwazi, kodwa ngiyakubona kwasho baba ukuthi cha waba nephutha kakhulu baba. Ngithi nifike umtshele ke na ukuthi kusa usizwa lo uphinde nalo asizwe lo. Sithi ngesike you scratch my back, I scratch your back. So into kanjalo wachazeleka umfana ke wahamba. So ngiyanivezela nje ukuthi uyazi ukuthi abantu imvamisa mabe iposition ukuthi ngabe uyakusiza akafuni ukukusiza, bese uthi mhla sekufika iposition yakho ukuthi asizakalena ebese yabambeka. Hayi ukuthi le baba akangibuzanga umuntu ngurank manager yini, wangibuza bangikhombisa yavuka lento ukuthi lo muntu angaze ngimsize, waseyikhulumela yena no driver waqhakambisa ubu-owner. Udriver mhlasimbe wase eyapheniki sethi hayi kulungile baba ngizokusiza, kanti lo qoqa imali uzobuya itshela induna le ekwakuyimi ukuthi hayi bonduna nasi balo seseqele ebhasini ngaze nithi yimi khona umuntu otuzala owner kanje ngasihamba ngiyokwenza ke sengiyolalela ngathi hayi akuhambi kahle asengiyamehlisa. So kunabantu nje la emhlabeni abangazi ukuthi kusa isondo liyajika, what goes around comes around. Kusa kusasa yimi usasa uwe ngoba ayikho into eyayimlimaza ubaba nokuthi angigibeze ngoba wayevele engacwala, kodwa wanqaba isinto. Useyabuya futhi yena uzocela usizo futhi olufana nosizo anqaba nalo ngoba fanele athi yena njengane yami mina ngasemotweni kuyakhokhwa, ngisho driver nje ngiyaye ngingabagibezi masiseThekwini yize ngilayisha abantu abangagcwele. So ngiyazi mina ukuthi yakho meaning practice what you preach. Kwafanele nje ethi baba nje hayi le ndaba ukuthi khona ibus nani ngagcwala angiyingeni mina nansi imali, uyabona. Kodwa baba uphinde wenza the very same thing aye nginqabele ukuthi ngiyenze mina. Leyo ndaba nje leyo ngase ngayikhohlwa ukuthi yakenzeke isigameko, ngakhunjuzwa uye umfana wakhe lo baba usekhulile nje uWilpa Mvelase, I mean uWilpa Mwelase usekhulile. Wabe sengibhala ku-inbox ethi ucomment alwathi umkhwanazi uyakhumbula nixabana nobaba uzungehlisa emotweni. Ngithi na wena lo wasithi kwakuyimina ngangiyiThekwini. So ezinye indaba ziyenza size sikhohle, sisizwa yikuthi abantu bayasikhumbuza phezulu kwalokho khona abantu bathi hayi sixoxa amanga nje siqhubha isikhathi. So uma ukhunjuzwa umuntu owayegibela xoxa indaba oswayikhohlwa bese uyayithatha nawe uyifaka ku TikTok. Le ndaba nje ngase ngayikhohlwa ngayikhunjuzwa uyimpela umfana kaMwelase. Ngiyathokoza.
Ngiyabingelela ngamva siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa ucofa subscribe button le channel yethu uMgosi. Ngamzawethu-ke lana-ke umaphathanisi-ke uMkhwanazi ukhuluma indaba enkulu yokusiza umuntu ukuze ngelinye ilanga naye akusize. So khumbula ukuthi isisho sesiZulu sithi ukusiza umuntu ukuzibekela, kodwa-ke usomatekisi akenzanga kanjalo ngamhla uMkhwanazi ecela ukuthi amlifte ayombeka ekhaya, kanti ngelinye ilanga uzoludinga usizo, kanti uMkhwanazi ukule department yosizo. Mina-ke nawe bengathanda sihlangana lapha kwi-comment section njengomsakazi woMgosi, ngizwa uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu, siphinde sihlangane nakwividiyo elandelayo. Danko.